Ngiyakutshela le hooligan loSteve Vovo seliqalile lakhuphuka. Uloshuni wePower Slab amadoda akhipha inkani. Umhlengu uphenduka induna, ucalile uyagqilaza. Indoda yamavoti kuNtibane isibonela ikhasino yokuhlanganisa imali yamanzi wase-Europe. Mdlenge one blackout. Ya, muje wenga chete mo. Kapa yo mcho amnyesa mnyelisa. Wenga chete. Sibone ukuthi sezibashubele zithi 10-1. Ngishayela uSteve Vovo utshontsha idish asakazi nibweni mojala. uSteve Vovo ithinta emsileni sezimshubele. Hayibo ungitshelani mos labafana ngibathumelile abotikulo sibam. Hayi bungangitsheli kanjalo. Hey angitsheli ototi bo Endoda angitsheli ofokon mina man. Hey mithi yami yasebenza ngomateksi kayi-1 mina no2+2 yazi afuni ngistatele imoto yamba. Mina ngiyawuthanda lama chips ayamnandi. Endoda ngizophinde kufonele lezo. Bantwana selenze indaba. Basibisa. Bantwana bami ngiyabonga ningisizile. Yabona manje asisipho senu. La ningifuna khona niphuphutha la namemeza kayi2 mapacks. Uthathe bile bags. Uthathe ukukhuluma bags. Uthenge iphuphuthu sonke. Asizamele bags. Sizama kubani? Mama lini ubhekile mfethu. Liyankinje yami. Ayishisi lento lengiyabashaya. Next le ngithathela omkhulu wami mfethu. Sengitholile ibhaya mina. Asiyambiseni ngo-18. 18 hayi right. Uzoziletha zonke izinto engizithathile. Uzoziletha zonke. Ngiyakuthembisa. Sambeni bafethu. Lumba. Akeze omunye hamba wena. Pesa ngakenza. Nkosi yami ayisho. Mapex, tolele Mapex. Oh, nahle
Hleka kumnandi. Ngifaka ipex ngishaya ivideo. Yazini, ithanda ifoni. Ngikhuluma Pex. Nangivuze sengimbambile indaba abantwana. Ngikhuluma Pex. Utiba nisethele ifoni. Ena thina sifuna ukubuka laba khokhomalani kuyisini. Bantwana bami ningawazi ngizonenzela. Bafethu thing in advice to keep the young ones entertained like Mapex, you should get a Ucine. Ucine is a free streaming platform that has over 30 million users. Ungabukela wena movie, TV show, animation, nama cartoons ukujabulisa the young ones. Ishanga ma voice acting nama subtitle. Uyayithola ku iOS na ku Android. If ufuna ukuyidownloada, click the link on my bio, uye lapha ekhoneni, uthi open browser, then uyayidownload. Hello, sengimlungiselile umshana sizofika ngoMsombuluko. Angibonile marai abafana benu abanamdla. Abanamdlandla yani. Sishayile nani beyikhona. Ayabhora. Oh, hayi, awumona manje. Hayi indaba yakaba. Wawasawa namhlanje. Hayi mshana indaba yakaba. Hayibo uyablo. Sibarekile shana. Bafethu stop being bored. Thola iUcine. iUcine is a streaming platform eshanga ama-movie, TV shows, ama-anime, nama-metro. Isebenziswa abantu aba-over 30 million. Ishanga ama-voice acting nama-subtitle. If ufuna ukushaya ama-Kika Phantom njengomzanyo, click the link on my bio, uye lapha ekhoneni, bese uthi open in browser, bese uyayidownloada. Leyo maphekeke indoda yaseK14 double heist kabanzi. Ngiyakutshela le outing akuhlephula nge-FD blind. Meanwhile uMagwazi indoda yala i-Deepland kuyike kahle isayeupload torch abaningi. Le outlay indoda ecijile ihlezi ibovu. Ngihamba ndoda ngihlahlela mihle esikhulu. Yo nangumhlolo. Ngijadile nekhulu. Ingabelieve baseleke isukuma imshange one hot. Liflyele kusigebenga trend nalo nyakutshela basalithulanga. One yokufifiyela topistina ngalungi. Eletikholi ndoda sini, ndoda. Ziphenduka amapatrol awana ikasi ngiyakutshela sayopilota. Wazinethathe play call. Kubani uMnqebengu? Ngalapho usigebengu. Uhlala kahle isikole. Mission time. Zibuze zize zingathuli nehluye yi-1. Hayi njoba ngisakutshela le kruger lele la trend kasilonke. Tanga nawo kenda phaka sisikoni tanga. Asisikoni. Ya tanga. Caba mothopa ngala. Ya tanga. Shinama khona la Petros la kuthengisa amagwinya khona. Ya. Die next door uzomthola sisi. Kwala lekhulu hayi. Stand fit yazi. The end. Please don't forget to like and follow. Leo phansi indoda yaseK20 ngiyakutshela isayothambisa umphimbo khona manje. Ngiyakutshela ithi isake kuzinjoya kulela ngalomholo. Injoba ngisakutshela ilanga lakho lomholo akafuna ukuzwa next. Ashaya umthambo. Aqopha izuzu mina eceda ngifonele. Hayi ntanga. Funa uzongishayela ntanga yakho.
Span. Ayigcwele ntwana. Izobamba. Meanwhile on the other side ngiphethe uThuluzi ngishinye kabi kabi ngisaye attend ispan yazi ngisayohlanganisa imali yebandayo. Manje usukhala ngani? Danga, nginesipane yabo danga. Qasha amajida ngona ngiyamthola. Ngiyayibamba. Shuthi intanga manje abantu abaningi bebane ishe eyi-1 yayithola. Ukuthi emsebenzini wami ngiyamosha. Ngiyayibamba. Round 1, 1, 2, 3, full tank. Round 2, Jeff, nqola. Entanga, umosha ngani ngongane nami ngidume ukumosha. Mara, ngikubona kwami sohamba grand isipane ngiyamthola. Mfethu. Ngishone phezu kweliba ngiqeda umsebenzi wami. Finish enhlaro. Meanwhile ekasi siphethe urukali indoda ye-KO ibuye ko-double shots akhona manje. Ibhaya uhlukuluza aka Lankani.